Sanibonani, umqeqeshi wensizwa la. Kunensizwa engibhalelile la, umfethu ubhalile wathi, "Sawubona umqeqeshi wethu. Ngiyethemba uyaphila." Well mfethu ngiyaphila ngumqemane. Ngithembe nawe uyaphila. Uthi ubafo, ngicela ukubuza ukuthi ngenze njani uma intombi kuyiyona engicela izipho ngisayishela. Ngiyithengele noma ngiyincishe. Uma ngiyincisha ngizothini? Manje impela ngididekile mfowethu. Wayivala lapho umfowethu. So usashela intombazane, le ntombazane isithini? Isemfuna izipho. So mfowethu nazi into ekumele uyazi. Uyabona kumsebenzi wakho njengensizwa ehlakaniphile womqeqeshi wensizwa. Asikho perfect la ekhaya. Ikhaya lenjabulo leli kodwa asikho perfect. But sihlukile indlela esenza ngayo sifane nezinye insizwa. Yabo? So kumsebenzi wakho njengensizwa yale ekhaya ukuthi ubheke uhlobo lomuntu odila nawo ngoba abantu abafana, amantombazane awafani. Awafani amantombazane. Khona amantombazane uthola ukuthi awona msebenzi nemali yakho. Ayasebenza wona, anemali yawo. Afuna wena, athanda wena. Uyokubona lokho asekhona amantombazane anothando. Ingane iyazenzela imali yayo, mangabe ukhona eduze ijabulela wena ukuthi ube khona. Amanye uthola ukuthi ikunikeza imali, mhlawumbe uyabona uyastrategy kodwa iyona ehlezi kuphi imali. Hlezi kuthengela izinto. Akhona amantombazane ngani ithanda wena. Mangabe ukhona eduze yonke into iba right. Yabo? So asekhona amantombazane anjalo anothando. Bese kuba khona amantombazane anjalo athanda imali yakhe angathandi wena, anganomsebenzi nawe. Intombazane engathiwa kuphela u5 months ningabonani, ingabi nankinga as long as wena usend imali, uyinikeza imali. Hayi uthando lohlezi lo right ke kuyona. Yabo? So kumele ubheke ngempela ukuthi udila nomuntu kanjani, uhlobo luni. Uhlobo lomuntu lo liphambi kwakho ngoba abantu abafana. Yabo? So khona abantu ongathi mangathi uyaphela imali sekuphelile phakathi kwenu. Kobe kuphelile. So kumsebenzi wakho ukuthi uunderstand uhlobo lomuntu odila nayo. Siyazi phela vele ukuthi ngaphandle kwemali othandweni lo othanda into engekho. Ngoba phela kuyadinga ukuthi kukhishwane, kuyadinga ukuthi kudijeliswane, kuyadinga ukuthi kuthengelwane izinto, kwenziwe izinto. So imali isithanda ithiwa ilento isiphambano sothando. Yabo? So ngaphandle kwemali lo othanda kusekumdlalo uyinto engekho. Yabo? So kumsebenzi wakho ukuthi ubheke uhlobo luni. So mina into ebengayisho kule ntombazane ukuthi imali nawe afford lezi zinto ezivunayo lezo zipho lezo ithengele. But njengoba kade uza ngothando ithanda, kumele ushintsheke manje. Inhliziyo yakho ungabusayifaka. Uzama ukugwema indlela omthanda ngayo manje, ungabusamthanda ngokuthi uza ngothando nawe. Hayi sekukhombisile ukuthi ufuna umthengela izinto. Obvious intombazane kanjalo iyithatha. Iyithatha le ntombazane lelo. Ngoba makufike omunye umjito onezipho eziningi noma nemali eningi okudlula wena ozoyithengela izipho eziningi, afika inonusela yithi izohamba izokushiya nje sengathi ayinamsebenzi nawe. Yabo? So umqondo umuntu ukuthi uyisima kanjani. Mina mawukuthi uyayihalela iyachaza ithengele lezo zipho and imali unayo ithengele. Yabo? Ithengele but i-approach yakho kumele ishintshe. Makuthi ubuze ngothando imisele ngashintshake ngoba awufuni ukuzithola umuntu mase kushiye sethola omunye onemali eningi ongawadla amadumbe bese uphatheka kabi usuzilengisa la kade umthanda umthengela zonke izipho siyakha understand abantu bakudala babe naleyo nkinga, abantu beziphosa ema-building beyilengisa ngenxa yentombazane unless udlisiwe-ke uyazenza lezo zinto even manje. But ma right ungena lutho hayi awuzenzi leyo nto ngoba ingqondo yasebenzisa umuntu uyamfunda uthi toti lo ukanje. Understand amantombazane awafani. Understand uhlobo lwentombazane ukuthi luhlobo luni. Ingabe uthanda wena noma uthanda imali yakho. So umuntu uma bethanda imali yakho unayo imali imnikeze nayo imali but wena ungabe usumthanda ngothando lolu lokuthi ufake inhliziyo kuyena ngoba uzolimala. Umuntu onjalo yithatha. Umuntu mayethanda imali okwazi ukuthi yithatha lo muntu lo. Yabo? Yithatha lena. Bazofike bemnenusela abafana abanye akhala amaphepha. So mina benze zithengele but inhliziyo ungabusayifaka. Yiba nayo nje enjoy umzimba wayo but wazi ukuthi lo muntu into ongahamba nomnini lo ngeke uzuthembele kuyena. Yabo? So I hope you understand ngoba abantu abafani. Mawuhluleka
kwa uqonda lokho ukuthi abantu abafani uzoba senkingeni uyohlezi ukhala so kubalekile ukuthi uqonde ukuthi amantombazane awafani and ungapheli ithemba ngiyakutshela mina ukuthi asakhona amantombazane anothando hayi ukuthi imali ngobe ngayidingi but uthando phambili imali vele kuphilwa ngayo yabo kube khona push imali phambili indaba yothando le move so abantu baqhamuke emakhaya angafani njengoba ngihlezi ngitshela ngithi amanye amantombazane into ekuthiwa uthando awayazi akhule emakhaya la khona uthando angazange alibuke thothi abazali bebengekho yakhula ingane ngendlela ekhule ngayo noma bebekhona kodwa uthando into ebengayiboni so wena uma uthi umjito okhuliseke kahle kini ungafika udide umuntu kanjalo umbone lo cha into ekuthiwa uthando akayazi kumele kumsebenzi wakhe kumele ukuthi ukwazi ukumbona cha lo uthandakalazi ungathi ugcina usuzisola wena kube ngathi awukwazi ukuthanda umuntu kanti uhlobo lomuntu uthando into angayazi akakhulanga eyibuka balekile phela nalokho yabo ngiyazi kwabanye izuzakala kabi but kubalekile ukuthi uthando mawukhulu uyingane ulibuke lenzeke ukuze nawe uzol experience yabo ngoba lento uexperience ile kuzoba lula ukuthi ukwazi ukuthi nawe uyenza ngoba into okhule uyibuka yabo so abantu abafana amakhaya wafani abanye baphuma emakhaya mfethu langacatshangelwana khona umuntu azithengela into yakhe adle yedwa ngabe nendawo ukuthi abanye kwenjani yabo so be careful yabo so ngiyakutshela ngithi mina mthangela ukuthi uyafford right ngasemalini but nje enjoy umzimba wakhe kuphela ungabusafaki inhliziyo because ithatha le ntombazane lelo uma uhluleke ukwenza njalo wamthanda wava inhliziyo nje wanamathela uzofika omnye umjita amnunisele kalula ahambe usala ukhala la nenhliziyo ebuhlungu yazi ukuthi kubuhlungu kanjani ungalala ebusuku ngenxa yomuntu nje thothi yana la ekhona uqhiphothile nomunye umuntu wena ubhizi kubuhlungu kuyazwela la kwena so be careful uvula amehlo udinga umuntu nawe uzomthemba umuntu owazi ukuthi hayi social leli ngingalithemba leli social inkosazana yangaphela lena yabo umuntu ozizwayo ukuthi hayi lo uthanda mina hayi ngoba ethanda imali vele kuyaphiliswana ngayo but umuntu into ebalekile ukuthi kumele athande wena mangabe engathandi wena uthanda into yakho naye kumele ukunderstand lokho ukuthi kukanjani sharp